noche ngeke ukubone lokho, never. Umuntu uzofuna ukukuthwasisa engazi nokuthi wenzani akuthwasise umuntu. So ngithi namhlanje bengicela lapha emphakathini ukuthi ake uthi uma uzoya kumuntu uqale uresearch-e ngayo. Yes. Find nje abantu abawu-3 ukuthi okay, uyazi ngizwe kuthiwa khona ubaba ukunene, khona ubaba uDumakude. Bawobani labantu, basebenza kanjani? Usuke why again? I-problem yakho kwakuyini? Compare inkinga yakho uyicompare nenkinga lo muntu athi wasizakala ngayo, because ukubuyisa isithandwa akukona ukulapha. Kunegama engizolisho mhlambe engeke lihlale kahle, ukutakata lokho. Ngoba kuthakwa imithi angithi bese kuthiwa beka la uphephethe umbizi abuye ulaphe banike lapho, uyabona. So la esibheka kukhona abantu abangaguli ngoba beguliswa mhlambe yigulo lezi zokuthakathwa nani, khona oma emotional stress, khona oma depression, khona obani, you understand. So nakhona uthi umuntu akaguli, udinga just i-counseling nje ethola kugobela noma ethola kumakhosi osaziyo ngebehavior yomuntu, ethole kumthandazo ozothi mayemkhanselisha ebese ethi ngani yami ubungadinge kuphalaziswa. Ake ngilinganise Dumakude ngoba lama examples yinto engiphila ngayo. Kwafika umuntu lapha ekhaya ethi baba ngizohlola imali angiyiboni. Ngathi mina awuyiboni kanjani imali? Aqale kakhulume kashathi hayi imali angiyiboni, kade ngaqala ukusebenza mina ngino 10 years kodwa nje akwenzeki lutho, angathi ngisho ibhayisekile. Ngithi ngikuzwa kahle ingane yami. Ngalesikhathi ekhuluma nami vele energy yami isuke ngikwi-high, i-intuition yami isuke i-high kakhulu. Bese ikhuluma lento ithi cha lo hayi ngoba enenkinga yemali, inkinga uyena akabudget. Angithi ngiqhamuka manje akayenza ibudget. Ngizobe sengimuza ngani yami before ngize ngikuhlolele uthi wena awunamali, uyayenza na ibudget? Hayi bo baba, ibudget, hayi baba, ibudget ngiyayenza nje ngekhanda, ngikhokhela izingane esikoleni. Ngathi akusikona. Uma ubudgeta uthatha ipeni nephepha ubhala uthi i-transport yezingane, mabe usuhlala emqashweni ingane eziphethe yona yebo utatike zo ngithi bese le mali ezosala lapha enzansi ewu-350 lesi uhola lo eyakho ke leyo mali, the rest. Manje into eyenzekayo baba, umuntu uyahamba ngoba ezwa kuthiwa ubaba ubani wasiza ubani, ake ngihambe ngoba imali angiyiboni. Kanti uyena umuntu oyifaka ezikweletini, kuvele kuqhamuke umngani wakhe athi hawu kukhona umuntu waseNigeria uphethe 15 inch bamalokhuzana, nithini lokhu weave ngoba uyaphuthuma usezothatha kule mali le yona le umholo wakhe akhipha 1000 ngoba kuthiwa ishibhile uyathenga lela 1000 uzolikhava ngani? So uma ezesigebengini esinjengami uzothi mayifika ngimuze ethi ukhala ngemali, ngivele ngisho ngithi hayi wena ngane baqedile emsebenzini, kunomuntu owathatha imali yakho u20 rand, le mali wayifonyoza waphalazela yonke into engekho le, you understand. Kanti kwesinye isikhathi umuntu ufuna ukukhuluma na hayi ngani yami wena nje awuhlushwa yilutho wena, ake uhambe uqale wenze ibudget, ubone ukuthi ibudget izokuphatha kanjani, then after 3 months ubuye ke ngizobe sengikuhlolela. Usekhona nje ikhona kunene nikhokhela okungazi uke usha inini enihamba niyozosa. Ake uqale nje yabo labantu abathi nje imali angiyiboni, mina ngifuna ngeze ekhaya. Uma uzoza kumina make sure ukuthi uzongiphathela ilokhuzana i-budget yakho ka3 months, i3 months budget yelokhuzana statement ukuthi mina bengiyenza ibudget. Baba ngithi uyabona ngiyakhokha ngase ngishayeka la, ngizobe sengibona cha lo muntu userious. Ngeke kusuka umuntu ohambe evukuza yonke indawo enza competition nomakhelwane, kungena ifridge uyagijima uyoboleka imali kumasho